Wenziwe yini ukuthi usuvela waphenduka izulu lami elincane? Hawu. Umbuzo lula kabi lo. Kwamina ngangila. Izwane ngisezuleni elincane. Yazi nje kwenza mangina angazi noma inhliziyo yami ifuna ukuphuma ngomlomo noma kuphefumula noma kuphefumuleki. Hayi antikhuleka. Sigula ngendlela efanayo. Asizamenike le juice yakhe necake. Oh. Esiyizwe. Kwenza utshwala lo? Ngasho ngithi nje ineshampompo nje encane. Ngikusende orange juice. Nothing much. Hayi percent encane ungasabi. Nandi. Ngabese ngiya ngamawala ngize ngidakwe. Ha. Antikhuleka. Yodwa nje vo. Into yakudakwa. Inde. Oh, inhliziyo yakho Kwenzo. Hayibo. Kodwa mina talent elimangalisayo Sibongile. Manje angeke ngize ngifune ukuthi udevelop ama-appetite. Hayibo. Good vibes only. Hayibo, wena. Uyenzeni? Wengi sole njengokumshiya. Andikhuleka usazivasha. Plus yena futhi umuntu ongasisiza ke senzele isoftware enkampanini yethu entsha. Ngizwe kahle inkampani yethu. Okay, manje inkampani yethu ke sizoqamba sithi yini mhlawumbe igama lenkampani yethu. Kwenzongile. La bhetala lo gama. Mhlawumbe Azamen Sibozo. Hayi. Sibozo, yazi ukuthi Sibozo. Sibozo fanele izinto nje isibuzi Sibozo. Okay. Athi ngibonga. Sibonga kuhle holdings. Yeah, sibonga kuhle. Sibonga kuhle holdings. Ay ngizwe isanda kahle le limtoti. Kodwa ke ngaphambi kokuthi sigagamele siqambe inkampani yethu igama. Sizoyithatha imali yokuqala inkampani. Mina nawe Sibongile. Sinama talent noma futhi angithi ama skills. Abantu abaningi abanganawo futhi angafundiseki. So into esishoda ngayo nje kuphela. Mesiyidingayo. Ama investors. Only on the home of local.